usuku umhla ka-24 ku-Okthoba onyakeni ka-2025. Ake sikubhekele izindaba ezithe zaba nohlonze ezithinta iqembu le-IFP. Umengameli we-IFP umhlonishwa Velenkosini Hlabisa wengamele umbungazo weminyaka engu-50 kwasungulwa iqembu le-IFP. Lo mbungazo ububanjelwe eJabulani Amphitheatre eSoweto esifundazweni eGauteng. Unxusa abantu ukuthi bakhethe kahle okhethweni lohulumeni bezindawo ngonyaka ka-2026. Iqembu le-IFP lasungulwa ngoMarch 21 onyakeni ka-1975 kwanzimela eMelmoth, lisungulwa umholi we-IFP ongasekho uMntwana wakwaPhindangene. Umbungazo waseSoweto unikeze i-IFP ithuba lokuqhakambisa umsebenzi eliwenzile kule minyaka engu-50 lasungulwa, lagcizelela nokuzimisela kwalo ekusebenzeleni abantu. We are going to build in this open communication relationships that we have built with our people for many years to ensure that we level the playing field to get ready for elections next year. The IFP is a home of the people of South Africa. That is why we are not concentrating on one province. In this gathering, there are people from Limpopo, Northwest, Mpumalanga, Free State, Eastern Cape, because we will be campaigning in all 9 provinces next year for elections of the local government. Usihlalo we-IFP esifundazweni KwaZulu-Natal umhlonishwa Thami Ntuli wethule ngokusemthethweni umkhankaso wokuqwashisa ngezinhlekelele eHarding. Umhlonishwa uNtuli ehambisana noNgqongqoshe wakwaCoGTA eKZN, umhlonishwa umfundisi Thulasizwe Buthelezi banikezele ngezinsiza kusebenza nemshini kumasipala balesi sifundazwe ukuze balungiselele ukubhekana nezinhlekelele ezihlasela ngesikhathi sasehlobo. Lo khulumeli i-IFP ophinda abe yiphini likaNgqongqoshe wezokuthutha umhlonishwa Mkhuleko Hlengwa ugcizelele ukuthi izingozi zokushayisana mahlanze kwezimoto ezidlula nemiphefumulo yabantu zidalwa ngamaphutha abantu, imigwaqo engekho esimweni esikahle kanye nezimoto ezingakulungele ukuba semgwaqeni. Ethula inkulumo engqungqutheleni i-7th Annual General Meeting and Institute of Traffic Licensing and Metropolis Officers of South Africa Conference 2025, umhlonishwa uHlengwa uthe iNingizimu Afrika kusafanele isebenze kanzima ukuze kushaye unyaka ka-2030 isiyehlise ngo-50% inani lezingozi ezenzeka emgwaqeni yakuleli. We endeavor to fulfill at least the target of the United Nations in this decade of action to reduce road fatalities by 50% by the year 2030. This target cannot be achieved in isolation. It depends on the conditions of our roads, the strength of our infrastructure, and the integrity of our enforcement systems. We continue to work with provinces and municipalities. Ake sibheke umasipala abaholwa yiqembu le-IFP. Umasipala waSolundi oholwa yiqembu le-IFP unikezele ngezimbuzi ezingu-408 ezinhlanganweni zemifelandawonye nakubalimi abakhele amawadi angu-24 ngaphansi lwalo masipala. Lolu hlelo olokuthuthukisa abalimi abasathuthuka. Imeya yalo masipala waSolundi uKhansela Wilson Ntshangase ugcizelele ukuzinikela kukamasipala ekuthuthukiseni umphakathi. Sokufuya imbuzi. Lolu hlelo lolu siqale eminyakeni emithathu edlule. Unyaka wesithathu lo. Unyaka wokuqala sakhipha imbuzi eziyi-240 sinikeza i-co-op ngayinye 10 kuyi-1. Unyaka olandelayo futhi senza okufanayo. Kulo nyaka ke lona ke ophezulu. Njengalamhlanje nje sikhiphe imbuzi ezingu-480.
Ake sikubhekele okwenzeka esifundazweni iGauteng. Unobhala wentsha yeqembu le-IFP ophinde abe ngu-MMC waka-Human Settlement kumasipala i-City of Johannesburg, umhlonishwa umlungisi Black Rock Mabaso ubeyoqinisekisa imininingwane yabantu abahlala emjondolo, waphinde waqinisekisa nokuthi iyadilizwa imjondolo engekho emthethweni endaweni yaseDenver esigcemeni kwa-F. Asile sizama ukulungisela nina kahle kahle. Ayisilungiselela umgesi. Ngcono. Hayi laba abathethayo lapha bathi ngizolwa nabo. Ulwa kanjani umuntu umlethe intuthuko? Siyifuna intuthuko. Hayi no akunankinga ke so i-team yo. Namanje ngiyabona ngiyethofa ngingasha nokuthuthuma. Kuba nje. Nje umkhanya nje nesaphelele. Kuze kube ngokuzayo, sethembe sisebenzela wena.